Bathi-ke uThibela uke wazama ukungena estage kudlala iGcokama. Sawubona kuphi nakuphi la kufinye khona lo mbuso wakho njengamanje. Ngiyakubingelela nomlaleli wami. Ngicela ukuthi mawusuku lakho lokuqala la upress subscribe button, share uphinde comment okhulu nakho konke. Ungakhohlwa ukulike ivideo yethu. Subscribe kumahala yonke into. uThibela-ke njengoba umbona ngesikhathi ezama ukungena lapha-ke kudlala iGcokama estage. Engicabanga ukuthi ubefuna ukuyiphendulela mathupha njengoba iGcokama lake lathi ukuthi ngqaphu ngomntalapho ukuthi uThibela kuzonzakalani kanjani uyini intibane wara yabangala amfundi yokubusela emuva. Ngizokufakela ilink lakho noMthanden ekhuluma khona ngoThibela la ku description. Okwamanje asibambela ivideo yethu ngibambe kwivideo landelayo. Ungakhohlwa ukusubscribe, share uphinde comment.